ubuphelele media. Eyisandelelo sesihlabelelo somthandazo yesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yesizukulwane senkumbuzo uzile inkumbuzo kaNkulunkulu.
Isihlalo somthandazo weSabatha. Bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba. Sesingene ekuhlonipheni mina enkulu yahlonishwa ubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke dumiseni. Mesabeni Jehova zulwana ngezulwane. Nigcine imithetho yakhe anobelana noJehova ngenceku yakhe uMoses. Ukuze udumisa kwenu baphele kuThixo Inkosi. Ngoba nangamdumisa imithetho yakhe. Akakubela yamthandazo yini. Soza ngehlisela isibusiso. Mani ngayilaleli imithetho yakhe igcine. Ngiyancenga zulwane ngegama likaJehova Inkosi. Gcinani imithetho kaJehova. Jehova malusi wami. Awuyoswela mina senziwa sakhe. Uyangibuyisa ebusuku nasemini. Uyavumela indebe zami uphathe igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami kulahlekeni kwawo. Aholele endleleni zokulunga ngenxosa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angiyesaba ububi. Ngoba isihlalo sikaJehova siyamvikela ngenxosa wakhe. Yena wedlala isithelo sakhe ebusweni bami. Wangijabulisa ngaphambi kwezitha zami. Wagcoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami ichithile. Impela uhlelo lusakangilandela. Mihla yonke ukuphila kwami. Ngiyahlala endlini kaJehova. Sekupheleni kwensuku. Khumbula ukuthi namhlanje sesivelana noJehova uNkulunkulu wakho. Sokuthi uyahlala endlini kaJehova uze sekupheleni kwensuku zakho. Ngaphuthi ukukhonza Jehova uThixo wakho. Ngale mina kuvusenayo ngithokolela ulele. Ungenalazi ukuthi uzabe uvuke yini. Mkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho. Nawo wonke umphefumulo wakho. Ongoka Jehova. Mkhonze ngokumthanda. Noma wahamba endleleni mkhonze. Ngoba ekuhambeni kwakho ludondolo lukalo wakho. Noma uhlezi endlini yakhe mina mkhonze. Bandla elihlethekileyo nehloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba. Menzi mavume ukusisa ukuqa wethu nokusithoba wethu. Amen. Ekusabeleni kaJehova ekuphileni kwethu uThixo wakhe. Wasibuyisela kuye basibuyele esimeni abantwana bakhe. Njengoba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba wasidalayo. Akekho nomama wasincedisayo. uJehova kuphela. Wasibuyisela kuye ekuphileni kwethu uThixo wakhe. Ngala amazwi eSabatha. Isabatha namhlanje lonke. Nina emesabayo uJehova. Nina nabantwana benu. Gcinani umthetho weSabatha. Ngoba kwintoza enkulu uNkulunkulu ugcina iSabatha. Mina ngiyacela amaNazaretha ngegama
zose madana wasenta mkono. Eutani wange kamala kosi Jehova. Tenani sabati ya Jehova. Ego kosi wa Jehova itwaye. Negani Jehova kokobe. Kokobe telazi zangu inkisio zangu. Jehova waswa chezi saganje. Namsa sastrezo zangu. Tenani sabati ya Jehova. Tenani siwa Jehova. La isiwa Jehova usiolale ulete. Bana ulete ulinzi. Tenani sabati ya Jehova. Ishabele. Sabate,
nokuhlonipha unina wayo, ukuze isono sokungahloniphi kwayo abazali bayo singabizo phezu kwakho. Nkulunkulu akakunikela nkosikazi, oyinhloko yendlu yakho, nhliziyo ukufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngoba lithi izindodana ezihloniphe uyise ayibulali. Uma wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, isono soyisa uyise soyisa sakho. Ma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho, hlonipha wena mzali wayo nonina wayo. Igazi lesono soyisa abazali bayo liyobizwa esandleni sakho. Nkulunkulu akakunikela indodana yami nhliziyo ukulalela imfundiso zikaYehova zokuthi ungamkhulisi umakhelwane wakho empilweni yakhe. Lokho kusho ukuthi awuyifisa intombi eseyigalelwe umuntu mayelibheki nokuyibheka isono lesiyilesi. Lalela kahle indodana yami, ukuhlonipha imihla nenyongo kwandisa insuku zokuphila kwakho emhlabeni. Ilokhu kungasekho iqhinga emzini wakho nifa nibancane, ngoba licele umthetho ukuthi hlonipha imihla nenyongo. Baze basho ukuthi asizalanga lutho ma uyihlonipho beke bakusola kuyisiqalekiso lokho. Ndoda, hlonipha uNkulunkulu ezimweni zokuphila wakho. Yenelisa ukuthanda umkakho, ngakubekisa inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakho. Amfisela umakhelwane wakho emzini wakho. Ngakukhipha umphefumulo womunye umuntu, kuyisono khona lokho phansi ukuthi ngesandla sakho ikhona yakufana kufa. Fundisa indodakazi yakhe ngazono. Wena indodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nenyawo zokuthi hlonipha uyihlo nenyawo. Ma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho, yawonela insuku zokuphila wakho phansi kwelanga. Uyabusiswa egaleni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyabusiswa. Nilalele kahle ngibasebenza khona, nazi ngizothunta izindlela ezitheni, ney'nhliziyo zenu nazenze lukhulu. Nibonakala kahle babeka kwezwi likaJehova, niyabothwala umthwalo wemisebenzi kaJehova. Noma niphume baze lonke ngaphansi kwezulu, niletheni inikelo yenu nenjabulo kuJehova emzini wasePhamini. Akalonke emangalele lucela usuku lweSabatha. Udumo malukwenza izomhlaba. Amen. Mabenjalo. Ayikhumbuleki wasengakhona ndingamchitheleyo. Ayikuthethetheli kwami. Amen. Malenze njalo wenza izomhlaba phakathi. Amen. Nkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza wethu. Kungabi ngumsho wethu, kube ngumsho wakho. Mabenjalo. Amen. Ishlale. Bazula.
Deus sim, mas com prestando a dizer. Amém.